Isinqumo seqembu likaZuma i-MK Party sokuqoka uJohn Hlophe njengosotswebhu walo ePhalamende siphakamisa imibuzo ngeqhaza elizodlalwa yi-MK ePhalamende. Njengejaji lokuqala emlandweni wentando yeningi eNingizimu Afrika, uHlophe angase abe yisinqumo esinempikiswano ngamabomu, noma mhlawumbe aqokwe uZuma ukuze abuyisele umusa wakudala. Akungabazeki ukuthi umholi womkhonto weSizwe Party owayengumengameli uJacob Zuma usehlome ngokuqoka uJohn Hlophe njengosotswebhu weqembu. Njengoba sike sabika ngempelasonto, uHlophe utshele izithameli ngendlela awubona ngayo lo mthetho. Umphumela waba ukuthi imithetho ezinkantolo zethu esiye sayiphatha ngendlela eyabekwa phezu kwethu futhi iyaphoqelela ukuba yehlise imiphumbo yethu, kusho iJaji uJohn Hlophe. Kunjalo nje ubekhuluma ngohlelo lomthetho olwaqala lwabekwa yi-colonialism kwase kulandela ubandlululo kodwa kusobala ukuthi nakulo lolu hlelo akanalo ukholo. Uphinde wathi umhlaba akumele ulawulwe ngabantu noma ama-corporation kodwa abaholi bomdabu. Lokhu kucishe kuyifilosofi yomqulu we-MK Party okhuluma ngokususa umthethosisekelo ngokuphelele kanye nokudala indlu yesibili yePhalamende ezobona abaholi bendabuko benza imithetho yaseNingizimu Afrika. Kubalulekile ukubalula ukuthi ukunika abaholi bendabuko amandla okulawula umhlaba omningi akusho ukuthi kuyisimo esithandwayo. Lilodwa iqembu elingenele ukhetho ngaleli phuzu, i-SA Royal Kingdoms Organisation, lithole amavoti angu-9,893 kuphela. Ne-EFF ehlala ikhankasela ukuthi ingagcini ngokudliwa komhlaba kuphela, kodwa nokuthi kufakwe ngaphansi kombuso, ayikaze iwine amavoti angaphezulu kuka-12%. Lokhu kukhomba ukuthi kunokweseka okuqinile odabeni lwamatayitela, ukuthi abantu bakwazi ukuba ngabanikazi baphinde badayise umhlaba bawushiyele izingane zabo. Yize uHlophe kwesinye isikhathi ethathwa njengomuntu olwela iningi eNingizimu Afrika noma njengophawu lokulwa nokucwasa ngokwebala, akanawo umlando wokuthuthuka. Yiyo eyakhipha isinqumo ecaleni leSatawu lokuthi iNyunyana ingathweswa icala ngokwezimali ngomonakalo odalwe ngesikhathi kunombhikisho eyawuhlela. Lesi sicelo sifakwe yidolobha laseKapa elilawulwa yi-DA futhi savunywa yiNkantolo Yomthethosisekelo. Lokhu kwanikeza imikhandlu isikhali esikhulu okufanele isisebenzise ngokumelene nezinyunyana embhikishweni ezayo. Ngaphezu kwalokho, uHlophe uhlezi ebonakala eseka abantu athi uyabalwela. Ngo-2020, kavela ukuthi wayehlale eqoka iqeqebana labantu njengamajaji angamabamba futhi iningi labo kwakungabesilisa abamhlophe. Okungenani esimweni esisodwa, akazange aqoke abantu abamnyama. Iqembu le-MK kungenzeka liqoke uHlophe ukuthi amele lona kwi-Judicial Service Commission, okusho ukuthi ubamba iqhaza ekuxoxisaneni nasekukhetheni amajaji. Njengoba intatheli yezomthetho ichazile, asikho isizathu esingokomthetho sokuthi kungani engeke abe kwi-Judicial Service Commission. Futhi kunjalo naphezu kokwetheswa icala njengejaji akukho okumvimbayo ekubeni yilungu lePhalamende. Lezi zindaba ubuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.